Stuff you remember every single second frustrates you, especially if it deals with things that did not go right in your life. Stuff that you remember every single second derails you. So it means the gist of solving and confronting what you think about every single second is to forget about it, is to pretend that it does not exist, so that you may not be stressed, because stress is an acronym that stands for stuff to remember every single second. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbuzo omude, inkomba, uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ukuvezwa kwabalingiswa. Sizosebenzisa umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Bengithi Lizokuna, obhalwe nguNakanjani Sibiya. Kodwa ngaphambi kokuthi siqalise, ngivumele ukuthi ngithi I would like to welcome everyone that is here, old and new subscribers alike. I would also like to extend this acknowledgement to our visitors. Please, guys, all of you are valued, loved, and appreciated. Stay here and make this your home. You will never regret. Siyazi sonke umbuzo omude unamamaki angama-25. Kulo mbuzo othi ukuvezwa kwabalingiswa, kuye kulindeleke ukuba sixoxe ngabalingiswa abahlanu njengoba umbuzo usiyalela. Mina ngikhetha ukuxoxa ngabalingiswa abathathu. Umfundi nomlingani useyozikhethela naye abanye abalingiswa ngoba chaza ukuthi lo mbhalo wobuciko unabalingiswa abahlanu kuphela. Baningi abalingiswa abakhona. Ake ngiqaliseke, ngizobhala isihloko esithi ukuvezwa kwabalingiswa. Ngeqe umuqa ngibhale igama elithi isingeniso. Ukuvezwa kwabalingiswa kuthinta okuthathu, kuthinta ubunjalo bomlingiswa. Iqhaza elibanjwe ngumlingiswa thizeni, phela lowo ozobuxoxa ngaye angisho umfundi, angisho umlingani. Okwesithathu, indlela abalingiswa abavezwe ngayo. Ubunjalo bomlingiswa buchaza ukuthi lo mlingiswa unjani ngemuva kokukhuluma naye noma ngemuva kokwenza okuthile. Iqhaza elibanjwe ngumlingiswa thizeni, ilapho sibuka khona ukuthi nhloboni yomlingiswa lo, umlingiswa omkhulu ovelele, umlingiswa nqangi njengomhlengi mahlengi ngidi, noma sibheka ukuthi umlingiswa obalulekile kodwa omncane njengongidi. Izindlela zokuvezwa kwabalingiswa zithinta okuhlanu. Umlingiswa angavezwa ngezenzo zakhe, ngezembatho zakhe, angavezwa ngamazwi noma inkulumo yakhe, angavezwa ngegama lakhe, angavezwa ngabanye abalingiswa. Mlingani wami nawe mfundi, uma sengiqedile ukwenza njalo bese ngeqa umuqa ngibhale igama elithi umzimba. Ake siboneke, yimuphi umlingiswa engathanda ukukhuluma ngaye? Umhlengi, mahlengi, ngidi. Ake ngiqaliseke. Ubunjalo bomlingiswa ongumhlengi mahlengi bumveza njengomlingiswa ozithandayo. Umbhali umbiza ngegeza lensizwa. Umbhali aphinde athi uyiqhathanzipho
elihlala ligqoke kahle, lixube kahle nemibala yezimpahla. Umbhali uthi ube nesikhumba esithambile sibushelelezi, bungenalo nelokubika ichashazi elivame ukubangwa izinduna nezinye izinkinga zesikhumba. Lokho kuchaza ukuthi ubezinakekela ngendlela eyisimanga, ubezithanda, ubeligcokama. Umbhali aphinde athi ubethanda ukuma phambi kwesibuko, ubenezinwele ezilukwe kahle zaba yimpithi, zimnyama sucu, anemiyeko emihle ecwazimulayo. Ubezithanda umhlengi, ungumlingiswa ozithandayo, uzikhetha yena. Lokho sithi ngesingisi phecelezi yi-self love. Uqoma ukuthi ahlukane nentombi eyayimthanda kakhulu noNtobeko. Uqoma ukuba adumaze uyise uNgidi. Azi kahle ukuthi amathemba onke kaNgidi akuyena, kodwa uzikhetha ubuyena ngoba ufuna impilo akade eyilangazelela, impilo enenkululeko, impilo yokuthandana nabantu abanobulili obufana nobakhe. Mbona enozwelo, ungumlingiswa onozwelo, ngoba le ndaba yokuthi uzoguquka abe ngumuntu wesifazane ayimphathi kahle emoyeni, imenza abe novalo. Kodwa uzwelo lwakhe lumenza ahambe aye kunoNtobeko. Phela ukube bekangomunye umfana ubezovela nyamalale nje, angasho lutho, angasaziwa. Unozwelo, uthatha uhambo aye kuyise, ayomtshela. Lokho kumveza njengomlingiswa futhi ongenalo uzwelo kuphela, kodwa onesibindi sokubhekana nezingqinamba zempilo. Unesibindi umhlengi. Esengumahlengi, uqoma uxolana impanza, azi kahle ukuthi lo muntu wesilisa unonkosikazi. Azi kahle ukuthi unesoka elinolaka, undumiso. Lingani wami nawe mfundi, ake ngithatheke iqhaza elibanjwe ngumhlengi kulo mbhalo wobuciko. Umhlengi ungumlingiswa omkhulu ovelele, osemqoka, ungumlingiswa ngqangi, onenkinga yokuthi ufuna ukuphumela obala. Lokho kumshayisa ngovalo. Uvalo yisisusa sodweshu. Isenzo sakhe sokubambelela ezifisweni zakhe, angaguquki kuzona, noma uyise esemxoshile, noma unoNtobeko esekhala izinyembezi, kodwa akaguquki, uyaqhubeka naloku abekusophile. Lokho kumenza abe ngumlingiswa oyisicaba. Indlela umhlengi avezwe ngayo. Umhlengi uvezwe njengomlingiswa ofuze igama lakhe. Kuchaza ukuthini ukuhlenga, ngoba ilapho lelo gama lisuselwe khona. Uhlenga ukunakekela. Umhlengi ubezinakekela, ubezithanda. Mlingani wami nawe mfundi, usungathi qaphu, usho phela ukuthi umhlengi ubenjani uma simbheka ngamehlo. Umbhali uthi umhlengi ubeliqhathanzipho, umhlengi ubeligeza lensizwa. Kodwa ungabe usuxoxa kakhulu ngoba usuxoxile ngako phambilini. Ukuhlenga, ukusiza osebunzimeni. Umhlengi wazihlenga yena, wazisusa yena ebunzimeni bokuba umuntu wesilisa, kanti yena ubefisa ngathi ngabe wazalwa engumuntu wesifazane ngoba enothando lwabantu abanobulili obufana nobakhe. Yingakho nje kwabeka nemali wahamba waya eKapa. Ukuba ngumuntu wesifazane, umhlengi ukuthatha ngokuthi kuyinkululeko. Ukuhlenga ukuphephisa. Ukuhlenga ukuphephisa.
umhlengi wahlengwa ngungidi. Ungidi waqoma ukuba azithibe, angaganwa, angaqomisi abantu besifazane. Iminyaka umhlengi ezalwa, wafunda isikole waze waphothula. Nangempela umbhalo uyakuveza ukuthi kuyenzeka ukuba abantu besifazane babe nesikhwele. Siyambona uNomalanga unesikhwele esibi, usekhulile phela umhlengi manje, kodwa ubona ngathi umhlengi uzombangisa. Ngicela ukuthi ukubangisa sikufake kuma-inverted commas ngoba umbhala kashongo kanjalo. Kodwa isikhwele sakhe simenza ukuba athathe nesinqumo sokuba ale ungidi ngoba ecabanga ukuthi ungidi usekhonze umhlengi kakhulu. Ngakho-ke ukuhlala kukangidi azithibe kuyafakazeleka. NgesiNgisi singathi phecelezi, it is justified. Ukuhlenga ukusinda engozini. Umhlengi wasinda, wophulwa engozini ngenkathi unina embeletha. Washona unina kamhlengi, umhlengi wasinda. Lokhu engiqeda ukukusho manje ngikuthathe kusikhokhelo sokufundwa kwemibhalo. Isihloko esithi Bengithi Lizokuna esishicilelwe ngabakwa uxolo Maskew Miller Longman. Ababhali balesi sikhokhelo ngu-NY Phakathi, nguDokotela HP Mayise, ngu-SO Khanyile kanye no-LMM Madondo. Umlingiswa olandelayo ngulungile ubunjalo balomlingiswa. Lo mlingiswa ufana nesanusi, uyaphengula, uvele azibone izinto noma isimo esesiqala ukutsheka. Uyasola ngosuku nje lokuqala uXolani abethe. Bazohamba baye emcimbini, wasekhohlwa ngoba esethathekile yintombazana ayibona emhlanganweni uMahlenge. Yingakho nje sebuza umyeni wakhe ukuba useqonyiwe yini, aphinde ambuze ukuthi useyaphuza yini. Okwangempela ulungile uyifunda ivaliwe incwadi. Ulungile ungumlingiswa obekezelayo. Uyakubekezelela lokho uXolani akwenzayo. uXolani usebuya emsebenzini angakudli ukudla abebekelwe kona, kanti uma bekakade ehambe ngomsebenzi ubuya adle. Ubuya enuka utshwala, ubuya enuka iperfume, okukhombisa ukuthi ubeseduze kowesifazane oziqhola nge-red door. Kuko konke lokho abekezele ulungile, athule. uXolani uyaqwasha singekho nesizathu esiphathekayo ukuthi uqwasheleni. Athi lapho elala khona aphuphe apaquze amemeze owesifazane ogama lakhe linguMahlenge. Iqhaza elibanjwe ngulungile kulombhalo wobuciko libalulekile. Ungumlingiswa omncane. Simbona engumlingiswa ongaguquki. Ngakho-ke ungumlingiswa oyisicaba. Uvezwe angumlingiswa okhombisa izenzo ezifanayo kusukela ekuqaleni kombhalo wobuciko kuze kuyofika ekugcineni. Indlela ulungile avezwe ngayo. Ulungile uvezwe njengomlingiswa olufuzile igama lakhe. Lunga ukuba nomoya omuhle. Ulungile unomoya omuhle. Kuthi nangenkathi
kushona ingane zakhe zibulawa umlilo ngenxa yokuthi uXolani uyahamba ayohlala noMahlengi azishiye zodwa ingane azikhiyele avale nocingo kanti zizoshela endlini. uLungile wayekhala nje kuphela ekhihla isililo sikaNandi kodwa akakaze nakanye acabanga ukuthi ambophise uXolani phela leli yicala elibomvu. Izingane zishe ngoba uXolani ebudedengu okuchaza ukuthi uma ngabe uLungile ubethanda uXolani ubengaba necala lokubulala. uManqoba Ngidi lona ngumlingiswa wesithathu. Ubunjalo bomlingiswa. uManqoba ngumlingiswa nothando, uyayithanda indodana yakhe kakhulu, uyikhulisa eyedwa yize unkosikazi wakhe ashona ngenkathi lengane ibelethwa. Uqoma ukuba azithibe ukuze ingane yakhe iluthole lonke uthando olufanele. Ngendlela ayithanda ngayo wazi nabangani bayo kusukela ebuncaneni bayo. Wazi uMandla owayehlala eMlazi ngenkathi esafunda noMhlengi esikoleni samabanga aphansi iVukuzakhe. Umzali onothando uyaxoxa nezingane zakhe nangempela naye uNgidi wayexoxa nendodana yakhe eyayinezimpawu zokuvuthwa engqondweni. Babexoxa ngezinto eziningi, bexoxa ngomsebenzi wesikole, ezamabhizinisi, ezasekhaya, egcilima, ezemidlalo, ikakhulukazi ibasketball okwakuwumdlalo ayewukhonzile uMhlengi. Kathi bexoxa yayisho kuyise ukuthi ayizimisele ukuba iqhashwe isikhathi eside engazathi izosheshe izimele izisebenze. Umzali onothando uyayazi ingane yakhe ukuthi ifunani futhi ingubani. uNgidi yindoda ekhalayo, ungumlingiswa okhalayo uma izinto zingahambi kahle. Emuva kokuba uMhlengi amtshele ukuba yena ugay, uNgidi wayekhala ekhihla isililo ehamba eyoguqa ethuneni lomkakhe engenakumvusa kodwa emangele ukuthi le ndaba uzoyenze njani. Njengawo wonke umuntu ophilayo cabanga ukuthi emini uba matasatasa ake akhohlwe zinkinga zakhe. Kodwa umbhali uthi ebusuku wayelokhu ezibuza umbuzo owodwa othi, where did I go wrong? Mhlengi, ngangikone ngane mntanami uze ungenze nje bakithi? Abese athi umbhali wayebuza izindonga zakwakhe kuqathaka izinyembezana ebusweni. Ngenkathi esexabana noNomalanga nango esethatha imoto eya kuNomalanga ukuba bayozikhulumela naye umlomo nomlomo. Emotweni wayebalisa kucwebe izinyembezi. Ngenkathi exolisa kuNomalanga wehluleka ukuzibamba izinyembezi, zavele zagobhoza ngomzuzwana zaqhathakela ezihlathini zikaNomalanga. Balingani bami nani bafundi, lokhu engizokusho have nothing to do with the essay in question.
Kodwa ngicabanga ukuthi mase senza umbuzo omude inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ngumyalezo noma umlayezo. Kufanele sicacise ukuthi la umbhalo uyasiqwashisa ukuthi lento yokuthi amadoda awakhali ayisebenzi. Kuhle umuntu wesilisa akhale adlulise ubuhlungu ngoba ubuhlungu. Mhlawumbe umbhali noma ngashongo kodwa bekafuna ukudlulisa ukuthi umuntu ongakhali ngokwanele ugcina esezibulala. NoNkululeko akakhalanga ngokwanele, wakhala nje isikhashanyana esincane. Yingakho nje wagcina esethatha isinqumo sokuthi azibulale. Asibuyeleni-ke kuloko esikwenzayo. Iqhaza elibanjwe ngumlingiswa ongumanqobangidi. Umanqoba ubalulekile yize engumlingiswa omncane. Umanqoba ungumlingiswa oyindilinga, uyaguquka. Naku phela manje usemxoshile umhlengi, kodwa-ke ngoba sekufika uNontobeko useba nethemba lokuthi kungenzeka ukuthi umhlengi usayiyeka leya nto yakhe yokuthi ufuna ukuba gay. Usethi kuNontobeko, mntanami asiqhubekele phambili. Bayagqugquzeleka, uyagqugquzeleka, uyahamba uyothungatha umhlengi. Indlela avezwe ngayo umanqobangidi eyokufuza igama lakhe. Ungumanqoba, uyasinqoba isimo noma ngabe silukhuni kangakanani. Wasinqoba isimo, wakhulisa ingane eyedwa. Ngenkathi ingane isikhulile isimdumaza, wakwazi ukusinqoba isimo ngokuthi azitholele umuntu ozoba seduzane nenhliziyo yakhe. Wathola uNomalanga Ndlovu. Uyasinqoba isimo, bathola umhlengi useyintombazana, usengumahlengi. Aquleke umhlengi noma umahlengi kube njeyana. Nguye onesibindi sokuchazela uXolani ukuthi kwenzekani. Uthi kuXolani, lona yindodana yami umhlengi. Nayi intombi yakhe uNontobeko. Lona yisithandwa sami uNomalanga. Aze athi uXolani, angikuzwa baba. Kunganqotshwa isimo okwenza ukuba aphendule athi, kufanele ungangizwa ndodana. Nakuthina yiso leso, kuningi okusixakayo. Mhlawumbe nguye umhlengi, umahlengi wakho, ongakuchazela kahle. Umanqoba uyasinqoba isimo. Mlingani wami nawe mfundi, thatha-ke nawe phela abalingiswa ababili uxoxe ngabo, ungakhohlwa. Uma sixoxa ngobunjalo bomlingiswa, sikhuluma ngokuthi unjani ngemuva kokwenza noma ukukhuluma okuthile. Uma sixoxa ngeqhaza elibanjwe ngabalingiswa, sibuka ukuthi ubalulekile yini. Uma sikhuluma ngezindlela zokuvezwa kwabalingiswa, sikhuluma ngokuhlanu. Sikhuluma ngokuvezwa ngamagama abo, ngezembatho zabo, ngezenzo zabo, ngamazwi abo, nangokuvezwa ngabanye abalingiswa. Siyabonga, uyathandwa.